Makoti lilambile. Katalela mfazi. Unyokoza ungabiza ngumfazi wena. Anti lawo wamthatha baba. Uyabona? Ngathatha. Uyabona baba? Abafazi sonke manje mina mele ngenzeni. Lawe sala ubona lo mfazi wakho la ngihamba le ndoda yami. Mtata mkathu wa. Yeah, sithi nani stop Dindindi. Sinona nkukhu lapha. Support elikhulu team food esebenza noDonki. Uzozisho ke yena ukuthi unankukhu kube kanjani tabizo kunankukhu azisho futhi naye futhi iartist kumnandi la ekhaya. Esisho nankukhu unjani? Ngiyaphila njani? Saphila kumnandi la ekhaya Dindindi. Sakwamukela kahle kahle ukuthi sibe nawe lapha nankukhu. Sibonga futhi isupport oyinikezayo uDonki. So ngubani nankukhu? Unankukhu yini? Okay. Igama lokuzalwa ngubani? Igama lokuzalwa ngoZibiso Zandile Mhlanga. Zibiso Zandile Mhlanga. Plant. Nanzoke. So uqale ukusebenza noDonki? Sekunesikhathi. Alright. Sekunesikhathi impela. Like uma 20 bani mosakhumbula? Mhlawumbe khona lapho kuma 2020 so. But you artist so wenzani comedy yacula wenzani? Nakahle kahle ngena zonke indawo ungahamba kumahlalela uyangithola. Okay. Umahlalela mahla. Ungahamba kuJokochoko ikhalanga lasePlant uyangithola. Right. Ungahamba kuBosibale the comedians uyangithola. Ungahamba kuJewel Maphosa wensilise abananzerator ngikhona. Noma yikuphi la uvume khona nyangena. Ayisawonga. Usho amadoda impela umahlalela usebenza nabo uJokochoko usebenza nabo? Yebo, sebenze nabo. Siyabo. So ku Facebook ukulandela kuphi ulisebenzisa Facebook or TikTok? Abantu afuna ulandela singathi bakuthole kuphi? Sebenzisa iTikTok na ku YouTube ungafika lapho ucheke Osibale the Comedians. Osibale the Comedians. Ya ku YouTube lapha na Osibale the Comedians TikTok. iTikTok Mazandise Mhlanga. Mazandise Mhlanga. Yeah, siyabona izizwela Mazandise Mhlanga Osibale the Comedians. Osibale the Comedians lapha ku YouTube. Sibonge kakhulu italent esinalo isupport njalo ngi-artist elikhulu edinga isupport sithi nani stop Dindindi.